Kunento engifisa ukuyichaza kodwa before ngiyichaze ngiyabingelela abalandeli bami, ngibingelela umndeni wabande. Kunento engifuna ukuyilungisa bafethu, but before ngiyilungise ngicela ukubingelela umndeni wami, abangani bami, abantu engisebenza nabo, nabantu abangaziyo bonke. Ngiyabingelela bafethu. Le nto engizoyichaza namhlanje ngifuna ukuyichaza because siqala unyaka omusha, angifuna into ezongiphazamisa. Ifocus yami ngifuna ukuthi nje ibe ukuthi ngakhe impilo yami, ngakhe ikusasa lengane zami. But lento lokho ngiziba kodwa lokho iqhubeka ingilandela. Kodwa khona ngifuna ukuyichaza, and ukuchaza kwami ngizoba no part 1 nakhona, part 2, part 3 until ngize ngiyiqede. Just bekhona umuntu ofunayo ukwazi ngayo azezobuka lama video because sengikhathele bafethu. Sengicishe ngaluza impilo yami kaningi ngenxa yalento. Ngayilwa ngaze ngaphela amandla ngakhathala. Sengiphumile kuyona namanje uthi sangilandela. Ngifuna ukukhuluma indaba yengane yami. I have two boys. Ngilengane yami endala igama layo uNqoba elinyulisa khanye. Ngibe nengane yami ingane yami le umfana omncane, abafana bo2 uyikho konke lo omncane. Bafethu I think abantu abasondelene nabantu abangaziyo nabantu abayipart of impilo yami abayaziyo le ndaba bayalazi iqiniso layo. Ukuthi nje ngathi sathi singayikhulumi, but since ngumuntu osemahlweni abantu ilokhu ingilandela kancane kancane. But ijulile lento. Isezansi and bangakhetha ungayikhulumi ngayo because angifuni ukulimaza ezinye izinto nani. But ngiyabona manje asikho isidingo kunokuthi ngingayilimazi lezo zinto, ulimala mina kakhulu. And wesiphathi ugcina sekulimala ngisho umndeni wami, kulimala ngisho abantwana bami kuyona. So ngifuna ukuyichaza. Ingane yami yokuqala uLisakhanya, umfana wami wokuqala. Into engenza ukuthi ningamboni, ngingamposti nimbone ngathi akekho uphathe, nimbone ngathi akayona ipart of impilo yami because uma wakhe wadecide ukuthi engamenze bingxenye yempilo yami. Wamthatha wanginqabela ukuthi ngimondle, wanginqabela ukuthi ngimbone kuze I think unyaka wesi3 noma wesi4 if ngingaphosisi angimazi angaze ngisho ukumbona ngamehlo. Into isukela lana ke uLisakhanya ngimthole mina ngisamncane sinoma wakhe. Simthole sisafunda isikole, sijola, sajola. Indaba iqala nake. Sike sajola na isikhathi eside. Mesijola isikhathi eside kube khona isikhathi we sihlukana. I think kwakuyinyanga ezu2 ukuhlukana kwethu. Ngasibuza izathu ukuthi hawu yini sahlukana kwenzakalani? Ingane ingakabi khona. Wathi yena no sethu umfana ohlala kadi ozomlobola ntonto so impilo yakhe iyaqhubeka. Hayi okay kube kuhlungu hayi ngiqhubeke nempilo yami ke. Befika abangani bakhe bekhulume nami, naye ekhulume nami silungise izinto sibone ukuthi ayikho lento ayisho ntonto yabuya ngithi mina sure. Kanti ukubuya kwakhe usezobuya sithi evele ekhulelwe. Mekhulelwa ke kuba ukuthi indaba yokukhulelwa kwakhe ivela ngesikhathi strong ubaba wakhe benoma wakhe belungisa indaba zokushada. So ngithi mina kuyena asime kancane ngoba uma kusanda ukushada and lento izoba inkinga, izoba inkulumo enkulu emndenini. Asime kancane sobe sisho ukuthi unesimo esinje. But since sesifikile nami ngoba akukho nginakho kwamasent awuthi ngiphanda. Ngikhumbula kahle uDecember ngangiqala ngithola igigi because ngangithunga ngalezo ikhathi. Ngangithola igigi yaBabes, ngangihamba noBabes siya eSwazini kuDecember. Ekhulelwe yena. Mesihamba noBabes elokho efona endleleni yabo efona epanic, uyapanic ngoba ngithi mina ehlisa umoya nami ngizozama la mfethu ngithola amasenti sobona ingane izokwazi ukuqhubeka iphile. Angakabatsheni ekhaya nakabatsheni kubo. Mengifika eSwazini elokho efona uBabes ngikhumbula kahle kwaku2 ebusuku. uBabes ezevuka elokhonje ezevuka elele kusofa ethi sizwe yini kanti yini inkinga engakanti kwenzakalani. Ngithi mina uma ngane ngihlupha udinga into ezincane udinga ngifayela imali bese uBabes letha la iPhone simsendele imali. Wamsendela uBabes don't know kwakuyimali mhlawumbe 3000 something. Wasamfonela umthothi girl ima ngoba uyazama uze la uzozama. Uzosiba sebuya mase niyakhuluma nokesiza into but musu kumstress uzomenza engakwazi ukusebenza.
Ubabes namanje leyo ndaba uyayazi le ndaba engikhuluma ngayo ngisho kuthiwa niyamfonela uyonitshela ngibuye ke lapho ngizongena ku part 2 ngizoqhubeka ku part 2 ngibuye ke eSwazini ngibuya no Babes ku December ngine stress nje nami phela lento ya stress kuba nengane ngiqhubeke isikhathi ngihambe ngangisahambe eHomsela ngaleso sikhathi ngihambe eHomsela ngivashe ka Q ekhaya kaMamkhulu ka Mlazi ngihambe eHomsela kaKokho sibuya phezulu mengibuya kuyoMsela ngihlala eDebisini kwi driveway yasekhaya engifonele ngibhalele imessage wena ngisakufuni wena uyabuza ukho ready for lengane futhi khonto ufuna uyazi ukuthi lengane akuyona yakho lengane kaSibo uSibo lo amshoyo yilo Sibo athi uzomlobola khathi sihlukene part 1 wakhona ngiyasho khathi uvusa igama lalomuntu ayithi uzomlobola uthi bese lengane akuyona yakho ingane yasibona ngisaba ukuxena but lona iqiniso lakho lefuna ulazi ngiphuma kuyomsela ngiphuma emkhulekweni ngihlale phansi ngivele ngizwe inyembezi ngikhali kodwa base ngithi enhlambe ngiyenze ukuthi ukhunyiswe ukuthi udlula kulesisu and then ngibuza umngane wami ethi ayisizwe ngenze ukuthi ngibuza usisi wakhe osegoli ethi angenza sizwe ukuthi akekho right mhlambe usazobuye be right but into ayisho ayiyenzi sense ngingena endlini yena mase decide ukubhalela usisi wami ulungile Mkhize waka Q eMlazi embhalela imessage uzingicela ungibhekele usizwe ngimtshela indaba ezingamnandi so mhlambe mecontero ngangayenza cha nimkhadi but usizwe ngimtshenqisa ukuthi ingane akuyona yakhe kaSibo ntonto ubhalela usisi wami mina lento angakayisho ekhaya ebhalile ngavele ngangena ngalala mengivuka ekseni ngiyabezwa usisi wami bakhuluma ekamera ufuka forum ngiyabezwa bayakhuluma ekamereni elikhulu bakhuluma ngale ndaba base usisi wami omdala uthi sizomtshela kanjani usizwe ngoba lizomlimaza lento because bona bayinika ukuthi mina ngiyazi lento ngibona ngivele ngisukume ekamereni encane ngekamera elikhulu mengifika kusisi ngithi mina hayi no semese ngiyazi ungitshenile bese ngivele ngiyakhala usisi bevele bengibambe mase usisi bethumelela usisi wakhe malingane yami ama message ngithumelela usisi wakhe ngithumelela uma wakhe ukuthi naka ama message angenile aqhamuka endana nabantu ukuthi ngoba bebese sebeyazi indaba ukuthi kube ukuthi ubaba akakatshenga kodwa kudikidwe ke lo ndaba akakusanganeke osisi bambe dinwe qatshwana ugogo wengane yami ethi sizwe mfana wami ngiyakwazi ahlangane preaching ngayo ngifuna ukuthola le ndaba kabanzi but angifuni ukuthi uze la ekhaya ngoba phela la ekhaya kunobaba funa nami ngifuna ukwezwa kini maze ngithi mina kuma imali endaba inkulu kakhulu ukuthi sesingahlanganela sodwa isidingane nabantu abadala lihlangane nonke because ihlanganisa umphefumulo womuntu ethi ugogo hayi ngizoyenza le nto but ngicela uqale ngibone wena mkhulu ngithi okay ngidwebe ngonyawo ngingabatshela ekhaya ngidwebe ngonyawo ngikayiwe ebridging ngifike ngihlangana naye ugogo sikhuluma ethi iyamangaza lento nayo uyaxake ukuthi usisi indaba ekhulume kanje usho kuma wengane yami ingane yakhe ethi I understand ukhuluma into ezimbili ezihlukene tonton mfana wami ngiyaxolisa but I don't think ukuthi lento iqiniso nani but naye ngisazokhuluma naye nawe ehlisa umoya ngithi mina inkinga mina unyusa ilimoya but ihliziyo yami ebhlungu because mase ngiyinika ukuthi ngaze ngatshana nabantu basekhaya ukuthi ngenza ukuthi so yena mase ebuya kumina esho kanje kuyangilimaza mase hayi ngisazokhuluma naye mase fika kuma le ndaba mase thumbana ke lena ke isobala phela ingane yazonina kodwa ke mase ngithi mina kumama bengikhuluma nama ngithi mina anginqabile namanje ingane yami but into ezokwenzeka sengifuna ukuzwa ngovo lwakho ma ukuthi wena ubona kanjani isibonelo esinje ethi sizwe ngabe ngidlala ngawe emfonela ugogo emtshela ukuthi hayi bekhuluma ugogo ukhuluma uma wami noma kantombazana bekhuluma ukuthi ayisisi since isimo sinje nawe uyasibona ngeke uzivume asilinde ingane izalwe sibone ukuthi ingane ithini into yakhona because even ngathiwa namanje uthi uyadlala but akakwazi ukuthi engabhalela usizwe message ephinde ebhalelwe usisi wakhe if edlala so asilinde ingane ilindwe ke ingane khamba isikhathi ingane ilindwe ihamba isikhathi ingane ithi ingane sizelwe kufana umamkhulu wakhe uma ingane yami ethe isizwe yabona kuphika ingane ukuthi kuba kanjani efanele ebusuku ingane izelwe ivele ifane nawe ingane engithumelela isithombe mase ngiyamfanele ukuthi mamkhulu awukubuze lapha esibhedlela kugogo ukuthi lento oyishoyo kumina njengamanje iyahambiselana nento ayaziyo ugogo lapha esibhedlela mase hayi ngizobuyela kwena mfana wami kanti yini kanti inkinga mase yafona engifonele ngakusasa umamkhulu wakhe ethi hawu ngiyaqala ukuzwa amanyala nje sengizizula istory mfana wami
ngiyawaqala amanyala amangaka ngithi mina ikunjani angikaze ngiyiphike ingane yami besuke ke bona if mina uthi ngaphika ingane yami babesuswa yini kubo kusukuma wakhe nobaba wakhe bezekhaya bezoveza ingane besuke ingane ethi sizelwe mase part 3 uyeza okay ingane sizelwe ke besuke ugogo benomkhulu ke manje sebeza kuphi ekhaya since uma wayethe ingane ucela ukuyibona after 3 months izelwe kuze kubonakala ekukhuluni ukuthi ithini into yakhona ugogo wengane yami ozaluma ngane yami besuke nomkhulu beze ekhaya umkhulu kodwa kube ukuthi phela akihle ngoba umuntu wesilisa ugogo benoma ingane yami behle nengane beze ekhaya kuma bezokhombisa uma ingane uma ithe ingane bengena nje wayibona wayivula wathi noma kanjani nje angidingi nokuthi ngize ngiye kuphi nakuphi iyala kwami lengane ngiyayazi le iyakwami ingane uma la bekhulume naleyo nto ke bekhulume nogogo behleke ke kukhulunywe ukukhuza umhloli ukuthi lento kodwa yayenze kanjani yaze yabhlungu lento bezwane ke kukhulunywe nje iqoli kwenjanjani masuma eyachaza kugogo ukuthi hey umfana wami akayini umuntu njengamanje usanempilo eqondile usando kuhlukumezeka esikoleni ade gula so akana umsebenzi oproper ukuthi ngalungisa amaphutha manje but ngiyanithembisa since ngiyamazi usiza ukuthi umuntu onjani uyothi mase nawo amandla elenze iqiniso lokulungisa iphutha lakhe ugogo masethi hayi mina ngizofika ngimtshela ubaba ukuthi kukhulumeke kanjalo kubuyelwe emotweni uma enyuke nabo bekuyele emotweni uma efike bingelele umkhulu ephinde bingelele bekhulume naye kuhleko kube ukuthi nje aku right uma ebuyele kumina ethi ayisizona kanjani yakho la ngane qala kunyakaza ngikhumbula kahle ngosuku lokuqala uma esho njalo ngahamba ngaya Q engenenzama mkhulu wami ka Q kamkhisi ngayothenga indishi ngathenga into zokwasha ngathenga mnabukeni ugogo uyayazi leyo nto uma wengane uma wakhe uma wengane yami uyayazi leyo nto ngathenga ngafona ngathi mina ngicela ukuza kaYukubu lapha kaYu phezulu Mandela Road ngathi ngicela ukuza ngizoletha into zengane ngafika ngazoletha into zengane ngayishiya even lawo ma video ingane ngihamba ngiyoyibona ngilethele izinto akhona ku Facebook wami mawehla ufika ku Facebook wami wehlwe ezantsi khathi mina la ngithukwa kuthiwa wena sizulebele ubathi lokhu uthi ufuna ingane yakho ngiqamba mangiyana wayiphika baningi abantu babesho njalo la kunini ngingene kwi live ngikhuluma indaba engane yami bangijudge abantu bangijudge dukuduku basuka abantu bakele disaster bayochecka ama video babuye baxolisa bathi sizwe siyaxolisa sithathe ngamawala lo muntu osifazana udlala ngawo sebeyabonile ama video uthi ingane ngiyayazi ingane mengiyondla ngama noma mengayondli ngendlela ade ngondle umuntu osebenzayo ngakhona but amandla ade ngiwathola kuma kick ade ngiwathola ngihamba no babes angisasebenza no babes ngaleso sikhathi ngangithi ngithola imali ubabes enginika imali lesizwe hambise enganeni sizwe hamba uthenga into zengane ubabes uyayazi leyo nto ngihambise uhamba isikhathi mina ngixabane naye ngenxa ukuthi kwesinye isikhathi ukwenza ukuthi ucela into anginawo amandla okuyenza ngithi anginawo kube ukuthi le uthi ayiwela uhlezi uhamba no babes tontoni ngeke ukuthi wona sixabaneke ngibothi siyaxabana ngimuve ngikhulume nosisi wakhe udadewabo omdala ngithi mina ngicela ukuthi into zengane ngiyikhulume nawo ngoba udadewabo uhlakaniphile list one of laba besifazane ababambile amakubo ethi ayisizwe ngoba vese mina izinto eziningi benzelwe yimina kwangasebenza ngibenzela bonke ilabo engibazele nalabo bazelo sisi nalozelo sisi wami okuwakho ngiyabenzela akunankinga ngizobenzela mekuthi uyafaka mase ngimina ke ngicover kulezi zinto kulezi izikweletu engizenzile but ingane yakho ngizoyenzela wena ukhave leyo nto kumina sikhulume nasenze kodwa ukuvela amahemhem engitshela wakhe sizwe akusambi kahle nami ngiyalotshola manje ngikhunya nami ngifuna zebe nento ukuthi ngingene endabeni zabantu nami usiswami singamuza indlela akhuluma ngayo iseyinhle wathi yena nje ngeke ondlela ingane yakhe esekhona umfazi asaphila imuve manje lento mina ngikwazi ukucommunicate naye ngoba manje umoya wakhe nowami usahambiselana ekutheni ngondle ingane ngisuke lapho ngithi sis sonto yekela mama ngizonika ugogo ngikhulume nogogo ngithi gogo umkhulu veze lapho nje indaba yami akayizwa ngenxa ukuthi angiwalungisile amaphutha asegcekeni akhona futhi wesiphathi ngiyangivumela lokho ukuthi ugogo ewevuka nami engitshela ukuthi sizwe mfana wami ngikhule kanzima mina nginganabo abazali so angifuni lengane yakho ikhula ingakwazi kubalekile noma ngathiwa unakho manje but ngiyabona ukuthi inhliziyo yakhe iyafisa uzoyondla ingane yakho ngesikuvalele lo thuba but umkhulu sizoloke simfihlela ngithi mina gogo ngiyabonga ngithi kodwa gogo ngicela ukuyimuvisa izinto zengane
sengizoyondla kuwena because usonto ukhala ngokuthi bayaxabana nodadewabo ngenxa ukuthi mina uthi nginika umuntu ongayena uma wengane imali ethi gogo okay usuzoyifaka kumina ngiyifake ke gogo nami gogo methi sizo into zengane umphako ngifake ugogo kukhona umfowabo wakhona umdala ugogo beplan ukuthi ngoba sithi unemoto mina ngifuna ukubona ingane ngeke lokho ngolingane ngayiboni part 4 ngoba ngeke lokho ngolingane ngingayiboni ngicela ukuthi kwenzeke iplan ke manje ukuthi uthi ugokhona umkhulu ubhutwa la ekhaya umfowabo wakhe uMakaboy uzomletha uboy but lo ngeke simtshene ngoba lo uzolokhethe ethi uboy nimamselani ubaba wakhe ngoba mina ngimfuna ubaba wakhe ntontoni kanti ingane kubalekile ukuthi ikwazi kuqale ke kwenziwe leyo nto ngikhumbula kahle udladla mshungu uyayazi leyo nto wonke umuntu ubabala uyayazi leyo nto ngithatha ingane ngiyikhiphe ngihambe nayo ngiyithengele ngihamba nomalume wayo first thing leyo ma video akhona Facebook wami mina ngase niye Facebook wami nehle ngiyafica ama video ngithengele ingane ngihamba nengane ngiyithengele mase kushaya isikhathi ugogo sizo umkhulu sezobuya phuthumisa ubuyisa ingane nalo engaze ethola ukuthi wena ingane ade uyayibona kwenziwa lowo mkhuba njalo just ukuthi ugogo lwela ukuthi ingane igcine imazi ubudlelwane bayo nobaba wayo sambeke isikhathi igcine sekubanjwa ke lokho ukuthi hayibo mina ngithatha ingane ntontoni mase ngithi mina gogo indaba engane yangihlukumeza since sekuyasebenza ngamanje sengihamba nomshunqisi sengikhiphana nezingoma senginamagigi ok-MC imali siyahlangana sengiyayibona but ngicela ukulungisa indaba yengane yami sihlanganise indaba ye-social worker ngikhulume ne-social worker because asafuna ugela ukuthi ngibone ngane useyibambile ukuthi ugogo uyanginika ingane ngikhulume ne-social worker ukuthi akuhlangane kuhlale phansi kukhulunywe kubonakala ukuthi since impilo isingconywana ngangimina yiphi indlela esingenza ngayo ukuthi ingane ikwazi ukuphila ugogo sikhulume nogogo ethi ugogo okay kuthwe etshenwe naye akahlali kubo uhlale etshela ukuthi ngosothile khona social worker lizokhuluma ushalo lo suku engeze thina ke izilapha kayingeni lonto ntontoni ekulwele ukuthi kulungise isimo ethi akahlangana nami akangena afunda uhlasa ingane yakhe nami engithe gogo inzima lento ikuzomela ukuthi ngiyithathe ngiyifake emaphoyiseni because lento yenzeka nje uma egule umama egula base yashona meqeda ukushona uma mase ngiyafona mina ngifona ngoba zonke ingane zikhona egcekeni ngithi mina maka azandu umakhoto wasekhaya uhlala kayiwu uzodlula kayiwu ngoba iseduze kanqoba nasekhaya lami ngithi umalumekazi ngicela ungidlulela nkosikazi kabhuti njalo ngicela ungidlulela ungithathele unqoba uze naye ekhaya since kushoniwe ezovalisa gogo wakhe evume uma wayo ethi umakoti wasemile emgaqweni ethi hayi umtshene sizwe ukuthi ayiphume lethi ingane ethi yena akayivume ukuthi angifuni lethi ingane yami ayilapho ihlangana naleyo nto ulesine uma uzofika ngolesihlanu iyafihla ngomgqibelo kwakuyi-COVID ithi mayibuya lapho ngiyibona ukuthi ibhlungu lento ethi mazade ingane ngiyitholi isizwe mase ngithi mina hayi woza ubuya size ekhaya ibe buhlungu lento kumele ngilimaze ngingakhulumi ngayo ikazade ngahlukumeza indaba engane yami yo ade ngihlukumeza indaba engane yami bebuya uma encwatsha kumqophela isikhathi ngimaze ngihlukumezekile if ukuthi kuze ngibe kuma ingane yami ngiyithole ngihambe ngivula icala mase ngifunela ugogo wakhe gogo wanqoba ngithi ibhlungu lento because ngiyayifuna ingane yami ngifuna ukuyibona ngiyikhumbula ngifuna ukukhala shit ngiyayikhumbula mase ngingena emaphoyiseni base gogo ngeke sikwazi ukuyisupport kakhulu indaba nobaba because wena ubukhumbula ukuthi khona izinto ongakayilungisa ekhaya kaGomede mase ngithi mina okay ba ngizohlanganisa ngiyathembisa ngikhipha usuku ngithi mina nalo usuku ngiyalikhipha noma kanjani ngiyeza mase bona beyini ukuthi ngadlala mangitshela ugogo etshela ugogo etshela umkhulu base kuthi lo mfana angikhonda bakhe ngiyobona ngaye sefika ngithumela ubhuti ngibatshela ukuthi bhuti ahlanganeni ngiyimafezini ngihlangane nobhuti sambe siyokhokha kaGomede sifike ngikhokha ihlawula ingane ngimbuzi ngikhipha amakhesi yonke lo siko mase ngiyayilobola ingane ngalelo suku sengizwile amahimeme ukuthi ingane lo useyithathile kuba isahlali vese kubo wayithatha ufike kwazi uyithatha but ngithi ukuthi ngingayingeni lo ndaba ukuthi ngilungise inkinga zami before ngingene kuleyo nkinga yokuthi ingane ayisekho vese egcekeni kaGomede
silungisa into yokukhokhe kuthi kudlula insuku eziwu2 mase ngiyafona ngifanele umkhulu ukuthi imkhulu since sengilungisile ekhaya angisanalo icala ngicela ukuthi silungise indaba zapho wena obheke ukuze ikwazi ukufika ekhaya sikwazi ukumenzela izinto zosiko wasethe imfana wami kuzomela ngitshente nesubhoya akekho la umakho wamthatha ngithi mina mophuthi kuthiwa akaziwa uhambile uhamba naye eGoli intontonto siqale ngifuna udadewabo eGoli engangimazi engangijwayele ukuthi engangimazi sajoyina namakhe udadewabo engangimazi ngithi mina yebo mfethu thuye lapho uze lapho uNandi igama lakhe Nandi kuthuze lapho uSibanibani uphi Nandi kuthiwa uze lapho uSibanibani emuphi ethi uNandi hayibo ukhona but uyaphenika ngifanele nawo noma wakhe mina ngathi anti nangu uSibanibani la nengane ithini uthe emtshela ukuthi awuxabene nami uthi akangifuni ntontontonton baxabene noma wakhe omzalayo usethatha ingane wahamba naye kuseGoli uthe misuke eGoli waye Cape Town uhamba nengane njalo vele ngihambe ngifaka icala enkantolo ke qale indaba eqala mengifika enkantolo futhi ngiyobopha ngisho ukuthi angimbopheli ukuthi ngifuna ukuyithatha ingane yami kuyena ingane mayihlale naye ikhuliswa uyena but ngifuna kube ingxenye yempilo yengane ngifuna ukuthi ngikwazi ukuyisupport ingane in terms of imali in terms of ukuthi nami ngiyibona ingane ikhule kwi-environment yami ngikhumula kahle ngizongena kule ndlu kase ngenze ngahamba ngayothenga izinto zengane imbhede nayo yonke into lapho ikamera lingane wazathi ubabalwa isiza ungayithenga into izokwenza inhliziyo ebuhlungu ngitshela ukuthi izongipholisa ngitshela ukuthi ngizoba nethemba ukuthi ingane izogcina ibuyile ize ekhaya imeyivakashile ikwazi ukuthi nekamera layo iphinde ibuyele kumawayo since umayo nomuntu azwana naye bese ngokujola ngithi mina nakhona kuze ngeke kube kuhle ukuthi ingane yami isuse kubo naye emjolweni ngoba kuyona ingane yasemjolweni yalapha kulowo muza yakona ingane ayihlale nogogo nomkhulu nami ingane ngeke ikwazi ukuze ekhaya because ekhaya anginayo umama nobaba ozokwazi ukunakela ingane ngendlela eright kanti lapha ya kumgogo nomkhulu kunabafowabo abancane abazalwa umamkhulu wakhe kuna nogogo khona emini kuna nemoto kamalume yakhona egcikeni so kuzoba lolu sesikoleni uboy ephinde ebuye ekhaya thina mesimdingeza abazali somthatha ekhaya khona kaGumede evashe kuthina ngibuyisele naye umakhe memfuna emva yambe umlanda ebuyisele easy angifuni ukuthi ingane but ngifuna ukuthi support ingane kodwa ingane ayibe kwi-environment enabazali esibazi ukuthi ugogo nomkhulu bazomkhulisa endlela ngizoziba senginamandla mina sengikhulile nempilo yami sengiyibona ukuthi senginomuntu okhona wesifazane engiphila naye ohlelekile sengabe ukuthi uBoy ngiyafika ngomcela ngithi ayikho sengiyabona ukuthi ngikhulisele yena ngicela ukumthatha ke manje seyophila nami useyomvashela umakhe memvashela la aqhuba khona impilo mawakhe hayi ngayivuma into ethi angihlangani ingane ngikuyithola ingane uyithola isena11 intontoni yona uyoyikhethela wena nje angihlanga ayikho into ehleze ngigqiqe icala ke inkantolo ilize inkantolo izingiphose kaV eGG ngifuna ukuntshela guys ayikho into esupportwa eSouth Africa njengelungelo lomuntu esifazane umuntu wesilisa ucindezeleliwe ngelungelo lakhe ayekho umuntu ohlonishwa umthetho njengomuntu esifazane ngigqiqe lenkantolo ke tukutuku kutholakala ukuthi ingane ayazi ukuthi ke nayo uma akaziwa baziwe ukuthi bahlalaphi manje i-social worker ngizama ukubathola akuvumelekile tontonton kusho umthetho ngithi mina okay mase mina ngibuya lapho ngithi mina ngihambe ngiyitholela mina ukhondo lami ukuthi ingane kuphi so ngathi ihlala ngala kuphi eMlazi ngiyithola ihlalaphi so shothi kwenze ukuthi ingane ngiyibone ngime ngemoto phezulu igijime shothi ifike emtshweni mayo nobabwayo ukuthi hayibo nangu umuntu uthi ubaba wami ulapha ya so besifisho beyifake lo phozela bayifake wona isuke lapho evele eyobopha uma wayesuke ehambe eJJ efike ebophe ubaba wakhe ubopha ugogo ubopha umkhulu kaBoy ubaba wakhe umzalayo embopha ukuthi ufuna uzothatha ingane yakhe ufuna ukuyitshontshela mina enike mina ubopha ubaba wakhe ubaba ilabo baba abahloniphekile nje thiwa nofu labo baba abahloniphekile umfundisi ubaba ngimhlonipha nami ngimsabayo wambopha ubaba uyabuza hawu ntombazane yami yini ongibophela noma mina ngithi asikaze sixabane ubophela ukuthi uyena usole ngathi lo uzothatha ingane mase yinika mina kuhamba isikhathi sihamba inkantolo ke manje uboshe umkhulu wami osayina kaBB kwakuhlungu nje kwakuhlungu kakhulu wakhala ngabuza mina ukuthi awugogo pho yini uhlangana bathi yena ungitshela lokho sezwamthuka uma wakhe wambeka inhlamba wamthuka yonke inhlamba wathi akahlangana umakho lo baba wakhe yena yakaphumile kubo angazi nalelo lobola engangizolobola ingane ngitshiya lapho ngangitshiya kabani yena ingane yakhe ayikhokheliwe izokhokhelwa kuyena ingane yakhe yena kho lobola la izokhokhwa engekho ukuthi mina ke nomndeni wakhe la azala wona
engiyibona ukuthi le ndaba enkulu iqhubeke umthetho inkantolo bayawazi wonke umuntu awe manje lo udele umndeni wakhe wonke umuntu wathatha ingane engayona yakulomuzi ahlala kuona wayohlala nayo lapho ngayilwela ke lento guys ngayilwela ukuthi ngicela ingane yami kuthe kusuka wabopha uma wakhe ke manje esebona uma wakhe inkantolo ngoba inkantolo yambiza uma wakhe uthe qeda uma konje ukuwathenda lelo qala ebiziwe wahamba waya emaphoyiseni asesiphingo wahamba wabopha uma wakhe ukuthi ucela ukuthi uma wakhe nje ingabi khona into emhlakasa naye ezef akafunele ukuthi into ehlakasana nomndeni wakhe sho sesiboshwe sonke manje wabophana nami ubophuma wakhe wabophana nami waphuma emndenini wakhe wonke osisibakhe waphuma kubona uhlala la ehlala khona ke kaHliziyo Ngisi uja simphazamisi thina lapho uja simphazamisi ukuhlala kwakhe kaHliziyo Ngisi ngoba wonke umuntu uhlala la afuna ukuthanda ukuhlala khona but asithini into esilela ukuthi hlala la ufuna ukuhlala khona but musu kulimaza ezinye izinto ezibalekile empilweni yakho ozoyidinga ekuhambeni kwesikhathi ngangena kwi live la TikTok ngakhuluma ngobuhlungu bokuthi ngiyazama ukuthi ngithole umntwana wami angikwazi ukumthola kuneyinkinga ezoba no 2 no 3 nina la kwi live namahamba nombizi namfaka kwi live wakhuluma kwasho ukuthi mina inhliziyo yami yayibuhlungu nomoya wami uphezulu ngikhulumela phezulu ngithethe wakhulumela phansi yena wangibamba ngestrategy wathi mina ingane ngayiphika ntontontoni ingane ngaze ngiyibona ngaze ngiyondla kwagcwala amaphepha kwabhalwa ngami bathi usizwa ayondla ingane ngamboneke nje hleze khuluma nje kanti ingane akayondla akayisupport nina ngakusasa nahamba na Instagram wami na ofounder athi usizwe ngaphela unjalo nathola ukuthi mina ingane ade ngiyondla ngokucasha ingane ngiyayazi incane ngihamba nayo mawayesoyithengela izinto zoChristmas nabuya nazoxolisa kuma DMs nangi DM naxolisa nangena kuma live ami naxolisa ngoba lena ngithatha iphathi ukuthi niyabaza abantu besilisa ukuthi banjani nithatha inkinga zami nifuna ukuyikala ngeenkinga zenu endlula kuzona nabantu nobaba beingane zenu nangijaja yabuhlungu futhi leyo nto ngadlula kuyona kabuhlungu ngakhala ukuthi emhlabeni ngathi kunjani ukuthi abantu uyakubona njengokuthi ufuna bekubonisa ukuthi ungamthola kanjani umntwana wakho ukwazi ukumondla wesiphathi angifuni ukumthatha lo mntwana kodwa lo mntwana ufuna ukumsupport afuna ubaba kuyena ngimbophile uma wakhe ngimophela ukuthi ngifuna ukondla kwakwayizwa into enjalo umuntu wesilisa ebophela ukuthi ufuna ukondla nokusupport ingane enqatshelwa ukuthi angafunakala ukuthi support ingane kwakwayizwa into enjalo nina kodwa nasada naye ngathula kwamba isikhathi ngathola ingane nami ngizoyilwela mina sengiyigabeza ufola endlini ngifuna ukuyibulala ngibula le ndaba ukuthi ngijabulile ngiyephi umsebenzi oright imali yangena but iyodwa uNkulunkulu into angicisha yona uncishe ukuthi ngibe part of ingane yami unyaka westream manje kana mangaze ngiyibone sekuze kwangeke kwafika lo munye manje omncane ingane yami ngikazi ngiyibone sibangakanani abantu besilisa abadlule isimo engidlula kusona mina sithi mesikhala sivalwe imilomo sicindezele kuthiwa sizokuyibrand ungayisho lento ungayikhulumi lento ungayifaki ku-social media kuze kube nini kodwa abantu besifazane bayakwazi ukuthi bona mesibahlukumeza noma senza into ezibuhlungu bona bayakwazi ukuposta belwe nibalwele nini thina mesikhala sikhala kunina futhi niyasicindezela wesiphathe sikhala ngokuthi sifuna ukunisupport anifuni sinisupport dukuduku kusasa ngizobe senithi nina abantu besilisa bayizintsha abafuna ukusupport ingane zabo kodwa kunabantu abami njengami bawilling to support ingane zabo engikushoyo mina ukuthi why le ngane le ingathathwa ibuyiselwe kugogo nomkhulu kaGumede ukuze nami ngikwazi ukuthi ngibe ingxenye yempilo yale ngane nayo mawayebe ingxenye yale mpilo angihlangani nokuxabana kwakhe mina nomndeni wakhe angikwazi kusuka phi kuyapi angiyongxenye yakho but into engiyikhalela kakhulu ukuthi le ngane iyaphuceka ilungelo lokukhuliswa kwi-environment right kwi-environment icinishwa ilungelo lokukhulela emndenini wayo nogogo wayo nomkhulu wayo nengane zakubo kwayo icinishwa ilungelo lokuthi ikhuliswe yisi ithathiwa yokhuliswa emhlabeni wabantu engawona abakubo kusasa lokho kusala impilo ngelokho ibe yinhle kanje unqoba kuyena wala ahlala khona njengamanje kuzohamba isikhathi ingane zakhona ayikhule zimjikele kuyohamba isikhathi abantu bemkhumbuza ukuthi akuyena wakhona lapha and wesiphathi ingane maybe ingasenayo indawo ukuthi igijime ibalekelele efuna ukubaleka ngoba ivaliwe komalume wayo ivaliwe kubo ihleliswe emzini ngabantu umnqoba mzwana wafika obhekana nosizo empilweni yakhe nezinhlungu zokuhlukumezeka lapha because ngeke uyazi impilo naye uma wakhe kuyena walapha akashadiwe lapha akathelwanga ngenyongo la ehlala khona ke enhlizweni kaNhliziyo Ngisi
ngikhalela yena ngikhalela ukuthi ingane yami mzukwane kwafika ikhathi enzima zokukhunjuzwa kwengane yami ukuthi awena uyena wala ekhaya wafika nonyoko uyobaleke yephi since encishe ilungelo ukuthi hambe uhlala nogogo wakhe nomkhulu wakhe edla amasakubo komalume ngithi mengimfuna nami ngimthole ehleli kahle komalume wakhe ekhokheliwe ngingengibe namahloni mengiyakhona ngiya njengomfana omncane wakhona nami ngiyobheka izinyane lami ngehle ngingene egcina uba ngawalungisa amaphutha wami khona kodwa ingane yami kwakhetha ukuthi ithathwe lapha angikaze ngimolokhe ngamkhokhela lokho ngamwashisa impepho egcekeni okwashiwo kogumenta ukuthi ingane ikhokheliwe kwamdlalo angikaze ngimbone angaze ngimenzele usiko lasekhaya ekhaya bakaze bembone lokho esamkhokhela ugogo nomkhulu abakaze ngibone kuze namhlanje ugogo uhleze engifonela ekhaya ebalisa ukuthi ayikhumbule ingane yakhe ukhumbula umzukulu wakhe kazi ibhlungu indaba yami nengane yami ibuhlungu kakhulu bafethu ibhlungu abamuntu ongazena ukuthi songena uyazi ibhlungu indaba engane yami so ngicela manje ukuthi sengikhathele indaba yokuthi ngikhulume maphepha sengikhathele bafethu manifana lesitory ngizothola la asingenza phinde ngisikhulume namhliziyo wami sengitshela ukuthi manje ngizofocus emsebenzini wami unyaka omusha khona ingane yami encane manje naye uboy mebuya kwenzeke ebuya ufuna imfice uba wakhe esempilweni right ufuna ngikwazi ukuthi ngiyilungilela ukuthi naye uboy ngimbekele into zakhe ukuthi mebuya ngosuka bebuya ngale ifice into zakhe ezikhona kaze ngikhathele ukukhuluma indaba engane yami yokuqala ngiphumuzeni nami manje cela ukuqhubeka nempilo uNkulunkulu mewuthi uyafisa ukuthi ingane yami ibuye iyobuya bazi ngicela ningeke ungifonele ngibuze indaba engane yo yabo nje sometimes ngithi sengeke ngikhale but angazi nje iziningi izinto ezenzekile ezinye ngiyikhulumanga la kwi-live ziningi izinto engidlule kuzona e-Afro bayazi bonke e-Afro bayazi odladla bayazi wonke umuntu uyazi wonke umuntu ongazi actually umngane wami uyazi malana lento engiyikhuluma la kubo wengane yami kaGumede ugogo uhlezi efone ekhala umkhulu uyazi emlazi la ngizalwa khona abantu abangazi bayazi indaba lengane kuze kube namhlanje ingane yami ebuyana echijina abakaze bekubuyele kumina bengitshela ukuthi ingane bayaliwa noma kunjani lokhe ngahamba icala ngaze ngaduba ngathi ngiyisalihambele licala ngiyaphuma kulona ngikhathele liyangidraina angikuze namhlanje baze bengifonele so into ivuna yena echijini ngikhuluma ngechijini enkantolo echijini ngiyile khona Moses uye khona nje ukuthi uthole le video uyingxenye yakho uhambe ucheck icase yami ingane uzoyifica on ngiyile abangisizanga ngalutho masebethini bathi balwele ilungelo lengane liphi ingane environment enjani ingane bayazi ukuthi ingane la ihlala khona ihlala kaba ubala ihlala khona ingane nje bayibheka kumele ibheke ngawo kama angle nokuthi indaba engalandeli ukuthi kuze kube ukuthi ngoba phela impilo ithi la ihlala khona ngeke kube guarantee ukuthi uhleze ehle khona and wesiphatha uhlele ingane engalona yakhona if ukuthi umthetho ngempela uyayisupport indaba ukuthi ingane ikwazi ukukhula nge-environment right ngendlela efanele nendlela ekumele ngikhule ngayo why bengayilwela indaba le yangane ukuthi ihle kanjani noma kuthiwa ayisezike kumina ukuthi ilwele ukuthi isuke la ikhona ihambe yiswe kumkhulu nakugogo ekhaya kaze ngikhathele ukukhuluma le ndaba ngikhathele awugcina lama videos wafaka social media ngeke saphinde ngikhuluma ngiyaxolisa kubantu basekhaya nabantu engisebenza nabo ukuthi ngigcine lento ngiyikhulumile la ku social media but ngimele ngiyikhulume mengukuthi uyamazi umuntu ongazi umfonela umbuzi ukuthi usizwe lesi story sikhuluma la sithini futhi mafuna ukusound out lesi story ngisikhuluma la sonke ukuthi si correcting hamba kubo wayo intombazane lengayimithisi kaGumede hambani khona wesiphathi ngeke nginike inamba zakhona because phela ba private angifuni ukuhlumeza ispace sabo yabantu abadala lebahloniphekile abakhonzayo ngikusho lokho because bayalazi iqiniso lokuthi ngilwile so lokho kuzolimaza impilo yami kulimaza nezinto engizama zakhe ngenxa ufuna ukuthi ngilandelwa yinto encancane ngiphosa isithombe hawu lingane yakhe yokuqala ipha uyinaki into ngizamile mekuthi kanjani hambani bekuthi niyabazi abazali balomuntu engikhuluma abazali ogogo nomkhulu wengane yami ngoba
Hambani feni babuze lokuthi namaphepha amasolezo noma yini nifuna ukuthola kabanzi ngale story siqiniso yini nihambe noma interview ba ready ba right bazonitshela iqiniso ugogo uzonitshela iqiniso ukuthi lento eqalaphi mase yantsha uthi khona namanga kule video engiyikhuluma la mase niyahluleka nihambe nekusisi wakho udadewabo nifene nimfana nimbuze ukuthi usizo lento ayikhuluma lapha ngodadweni ziyiqiniso yini nizwe ukuthi uzothini kaze ngihlukumezekile mina la ngathula ngaqanjwa uma ngithiwa ngibheka ingane kodwa ingane kube yiyona mina engatshela ukuthi akuyona ngatshelwa la kwabhalela nosisi wami kaQ kuthi ulungile Mkhize uhlala kaQ wabhalela imessage ukuthi aqaphele mina ngoba sengitsheniwe tukutuku namhlanje sekuthiwa mina ingoba senemali ingoba seyi-artist usecala ukuthi ngenza izinto ngendlela yakhe lo waphika ingane ayifuni usezoyifuna manje into engekho ngathula futhi nakhona ngangayenza le video ngathi okay yothi ngenza ngendlela right lento ngenze ngendlela yomthetho indlela yomthetho angenzelani kuze kube namhlanje ingane yami ekazi inyathele la emagcikeni sekuzokazala umfowabo wengane yami ingenza amazazane ingane yami sengineminyaka engayazi ngayiboni ingane yami ngahlangana nayo enkantolo size enkantolo yangibuka yabaleka yakunceka mawayo isosha lekha yalibuza ukuthi indaba ubalekela nathi ngibalekela lesisilwane sifuna ukungitshontsha isho mina ingikhomba kanje ngincike odongeni enkantolo ngincike kanje odongeni kakhala ingane yami engizala ngibiza ngesilwane esifuna ukuyitshontsha mase nisinina-ke thina abantu besizazizenje bendizinkunyenza ngaze ngajula ngacabanga ukuthi mhlawumbe okungenzeka noma ubaba mhlawumbe wamenza kanje ngenhlanhla kani ubaba ngaba nela lithuba lokumbona ngabona ukuthi awekho amangoma waqamba ngobaba ubaba umuntu ongadingakala empilweni yami mina ngikhule kakhulu ngikhuliswe mina ngikhuliswe uma ubaba ngamazi ngithe sengimdala ngo-22 kwabantu babeqhubeka futhi nakhona eqhama uma kumele ezongenzela umsebenzi ubaba wangikhuluma ngathi mina ngithi akaxolisi ukuthi indaba engikhulisa nje ubaba khuluma amagama abuhlungu mina wathi njengoba engamkhulisa ngoba nibaningi kanje bawu-25 abaningi adayisa umuzo onina bephakathi ekhombo iy'ngane zakhe ezinye athi naba laba abanye wena musuwenze ngathi wena kuphela ngamkhulisanga kusho ubaba engemzala eqala nqa ukungibona kashonele uma wahamba uma emhlabeni ubaba wangabhala message wangacabanga ukuthi kubalulekile ukuthi eze ezongibona noma ezophaka itshe noma ezongikhalisa kuzobe namhlanje ubaba ngimazi mina kodwa uyaphila mase ngifuna ukuqaqa icase yokuthi ungabi khona into enjalo engilidela lapho ukuthi abantwana bami bekhule bengayazi into ekuthiwa khona ukuthi kuthiwa ubaba base kube khona umuntu osifazana onesibindi kube khona umuntu osifazana onesibindi sokungincisha ilungelo angazi ukuthi ngamenza kunalokhu yena wengigila ikuphindelela kodwa namhlanje unesibindi ukuthi kulobu buhlungu ayengizusabona ingane yami emithi usaqhubeka manje ufuna ukuzusa ubuhlungu ingane yami ikhula iphila uzongisho ilungelo layo kulungile ngichinile ukukhuluma le ndaba ngeze kuphinde ngikhulume kunento engifisa ukuyichaza kodwa before ngiyichaze ngiyabingelela abalandeli bami ngibingelela umndeni wabande kunento engifuna ukuyilungisa bafethu but before ngiyilungise ngicela ukubingelela umndeni wami abangani bami abantu engisebenza nabo nabantu abangaziyo bonke ngiyabingelela abafethu le nto engizoyichaza namhlanje ngifuna ukuyichaza because siqala unyaka omusha angifuna into ezongiphazamisa ifocus yami ngifuna ukuthi nje ibe ukuthi ngakhe impilo yami ngakhe ikusasa ley'ngane zami but le nto lokhu ngiziba kodwa lokhu iqhubeka ingilandela kodwa khona ngifuna ukuyichaza and ukuchaza kwami ngizoba nje ngizoba no part 1 nakhona part 2 part 3 until ngize ngiyiqede just bekhona umuntu ofunayo ukwazi ngayo aze ezobuka lama-video because sengikhathele bafethu sengicishe ngaluza impilo yami kaningi ngenxa yalento ngayilwa ngaze ngaphela amandla ngakhathala sengiphumile kuyona namanje ukuthi sangilandela ngifuna ukukhuluma indaba yengane yami I have two boys ngelengane yami endala igama layo uNqoba elinye uLisakhanye ngibe nengane yami ingane yami le umfana omncane abafana bo2 uyikho konke lo omncane
bafethu I think abantu abasondelene nabantu abangaziyo nabantu abayi-part of impilo yami abayaziyo le ndaba bayalazi iqiniso layo ukuthi nje ngathi sathi singayikhulumi but since ngumuntu osemahlweni abantu ilokhu ingilandela kancane kancane but ijulile lento isezansi and bangakhetha ungayikhulumi ngayo because angifuni ukulimaza ezinye izinto nani but ngiyabona manje asikho isidingo kunokuthi ngingayilimazi lezo zinto kulimala mina kakhulu and wesiphathi ugcina sekulimala ngisho umndeni wami kulimala ngisho abantwana bami kuyona so ngifuna ukuyichaza ingane yami yokuqala uLisakhanya umfana wami wokuqala into engenza ukuthi ningamboni ngingamposti nimbone ngathi akekho uphathe nimbone ngathi akayo ni part of impilo yami is because uma wakhe wadecide ukuthi engamenze bingxenye impilo yami wamthatha wanginqabela ukuthi ngimondle wanginqabela ukuthi ngimbone kuze I think unyaka wesi3 noma wesi4 if ngingapostisi angimazi angaze ngisho ukumbona ngamehlo into isukela lana ke uLisakhanya ngimthole mina ngisamncane sinoma wakhe simthole sisafunda isikole sijola sajola indaba iqala nake sike sajola na isikhathi eside mesijola isikhathi eside kube khona isikhathi we sihlukana I think kwakuyinyanga ezo2 ukuhlukana kwethu ngasibuza izathu ukuthi hawu yini sahlukana kwenzakalani ingane ingakabi khona wathi yena nosetho omnye umfana ohlala kadi ozomlobola ntontontonton so impilo yakhe iyaqhubeka hayi okay kube kuhlungu hayi ngiqhubeke nempilo yami ke befika abangani bakhe bekhulume nami naye khulume nami silungise izinto sibone ukuthi ayikho lento ayisho ntontonton uyabuya ngithi mina sure kanti ukubuya kwakhe usezobuya sithi evele ekhulelwe mekhulelwa ke kuba ukuthi indaba yokukhulelwa kwakhe ivela ngesikhathi esirongi ubaba wakhe benoma wakhe belungisa indaba zokushada so ngithi mina kena asime kancane ngoba uma kusanda ukushada and lento izoba inkinga izoba inkulumo enkulu emndenini asime kancane sobe sisho ukuthi unesimo esinje but since sesifikile nami ngoba akukho nginakho kwamasent awuthi ngiphanda ngikhumbula kahle kuDisember ngangiqala ngokuthola igigi because ngangithunga ngalezo ikhathi ngangithola igigi ya babes ngangihamba no babes siya eSwazini kuDisember ekhulelwe yena mesihamba no babes elokho efone endleleni yabo ifone epanic uyapanic ngoba ngithi mina ehlisa umoya nami ngizozama la futhi mengithola amasenti sobona ingane izokwazi ukuqhubeka iphile angakabatshena ekhaya nakakabatshena kubo mengifika eSwazini elokho efone ubabes ngikhumbula hle kwaku2 ebusuku ubabes ezevuka elokhonje ezevuka elele kusofa ethi sizo yini kanti yini inkinga engakanti wenzakalani ngithi mina uma ngane ngihlupha udinga into ezincane udinga ngifayile imali bese ubabes letha la iPhone simsendele imali wamsendela ubabes anga don't know kwakuyimali mhlawumbe 3000 something wasomfonela umthothi girl ima ngoba uyazama uze la uzozama uzosebuya mase niyakhuluma nokesizinto but muthi kumstress uzomenza engakwazi ukusebenza ubabes namanje le ndaba uyayazi le ndaba engikhuluma ngayo ngisho kuthiwa niyamfonela uyonitshela ngibuye ke lapho ngizongena ku part 2 ngizoqhubeka ku part 2 enye yezinto engifuna ukuyicela abafethu kulama video engwenzile ngiyenze because kumele ngiyenze kunezinto zomsebenzi engafuni ziphazamiseke ngenxa lento ngifuna ukusebenza ngiqhubeke ngisebenze ngifocus kumsebenzi wami engiwenzayo ngifuna ukuqhubeka futhi ngikwazi ukukhulisa ingane yami ngendlela efanele ngikwazi ukukhulisa umndeni wami ngendlela efanele le video angilwi namuntu kuyo ngisho into esenhlizweni yami into engiyaziyo angiqali fight angifune emsindo angifune abantu bazongifonela bengibuza imibuzo angifune isicefe yonke into engisho lapha iyona enye nenye ayikho ngaphandle kwaleya phela uma ukuthi ngifuna lenye side le story bezosithola komunye umuntu obandakanye nayo kule ndaba but mina elami side lona leli elinye ke seniyothola kumnini walo elinye side but into engicela nje ngicela ipeace ngicela ukuthula sekuneminyaka eminingi gazi sikhuluma le ndaba abantu abangazi abangifolowisha bayazi angikaze ngikhuluma indaba mina deep noma indaba zobuhlungu ku social media ngaphandle kwendaba yengane yami selokhu ngayiqala social media ayikho enye into engayikhuluma ngaze ngikhulume ukuthi ekhaya kanjani ekhaya ubani kanjani ngoba ngene umuntu ekholelwa lezo zinto but into ehlekene nengane yami angisoze ngakhuluma ngayo futhi angisoze ngayilwela
So lama video engiwenzile ngiyacela nje guys ngingasusa umsindo manje kube ukuthi sekunesiphithiphithi ngifocus kumsebenzi wami sithi nazo ukuthi ngiyasebenza ngiyaphusha ingoma zami ifocus yami lapho ngikwenze lokho ama video because ngiyayibona khona into lokho ngilandele lokho ngiphazamisa so kungcono ngivele ngiyibeke nje indaba yonke ukuthi kwaqala kuphi kwenzakalani if ukuthi ngifuna ukuthi nazi ngabanzi ngalento ningathi bathola abantu bakhona nibacinge nezeni bathona nibabuze batho wasiza umdlalo usizwa kamdlalo sisibonga sekukhulumela kusenhlizweni yakhe futhi awekho amagama engiwaphathile abantu engiphatha amagama abo abantu enginesho ukuthi akinankinga mengikhuluma amagama abo kule ndawo kodwa ngaze ngisho igama lomuntu and umuntu engisho igama lakhe ingane yami ezalwe mina engisangaphindi futhi manje igama layo ngilisho ngoba eyami leyo ke eyami ikhule abona ke sengabaleka naye eze ogibela phezulu kuhlahla ezegcume yohlezi kwingane yami nje ayikho into yoshintsha ngisho sekhala so leyo ke nje angeke ngiyichaze ngeke ngixolisele ingane yami ukuthi anginalo ilungelo lokuyibona noma lokuyondla noma lokuyithanda but akuyishintshi into yokuthi leya ingane it's one of isibusiso uNkulunkulu angibusise ngaso ukuthi asifikanga mina ngisoningcenye yaso angunalutho but guys ngikhathela indaba ingane manje ukhuluma indaba engane uNkulunkulu ngathi ngangiprotectela yona ingane yami uNkulunkulu eyikhade eprotect ekhulise ngendlela efanele eyenza umqondo wayo uhlakaniphe ize ngelinye ilanga merealize ukuthi ifisa ukubuyela kuyisi ibuye nengqondo futhi engangcolile lenhliziyo futhi engoniwanga ibuye ilalele ize udaba lonke itshene udaba ikwazi ukulalela ingangizondi I pray umusa kaNkulunkulu over impilo yakhe uNkulunkulu emprotect uNkulunkulu emenze ehlakaniphe ithi ngisho ngelinanga sebuyele ekhaya kugogo nomkhulu noma kumina ibuye ngenhliziyo emhlophe ngilanga ngiyafisa uNkulunkulu enze umusa futhi ngelanga mzwana wawenza umusa uNkulunkulu ingane yami yabuya ngiyobuya ngintshela ukuthi uNkulunkulu usebenzile umusa ngiyamthemba uNkulunkulu mina otherwise bafethu happy new year asingenonyakeni kahle if ukuthi umuntu wesilisa udlula lesimo ngidlula kusona mfethu into engangitshela ukuthi ezinye zezinto uNkulunkulu azenzayo awukwazi ukuba icontrol yazo but into efuna ukuyenza ukuthi ufocus emsebenzini wakhe impilo azothi ngelanga umntwana wakho mebuya ayifice impilo kulula ukuthi afike ethathe ngokwakhe leyo mpilo asifocus kwimpilo zethu asifocus kwizinto esizenzayo kuze ngelanga abantwana bethu bebuya bebuyele emadlelweni alihlaza ngiyavala ngalokho